Abangcwele sengiyadeda ngiyabaleka ngekudla ekamela Nkosi asana sibuku bengidumisa shayiko rasibana. Amen. Ukuthula kubazalwane. Ukuthula kubazalwane. Ngiyabingelela nonke egameni leNkosi yethu Jesu. Ngibingelela ubaba umsisi nomama. Ngibingelele i-ofisi egameni lesifunda nomama egameni le-ofisi lakhe. Ngibingelele abefundisi bonke ngegama leNkosi. Ngibingelele nomama befundisi abavangeli. Ngiyababingelela kanye nomama abashumayeli ndawonye omama bonke amadoda insizwa nentombi no-Sunday school egameni likaJesu. Amen. Ngiyabonga kakhulu lethuba esengilithola ukuthi njeke bazalwane ukuyiqinisa ukuma umele izwi likaNkulunkulu. Uyayiqinisa nje ukuthi uzizwe nawe phila ukwazi ukukhuluma. Yazi ukuthi imqondo yabasabafunda ndawo bengamele ipheyilo lokusiza uhleleke kanjani. Amen. Kanti unjalo. Masifika isikhathi uyashintsha ndakuwe. Ubona konke ngishintshe ukuthi obukade ubekile kususu. Unkulunkulu uyifundo kwakhe. Hallelujah. Ngibone buthandi angazi ngilile usuku ebengithe umfundisi uzosikhonza lezo. Ake ngone 10 years kanti useyeke nokudla kasanze ukudla.
ngazi ukuthi besethu wase ngifuna ukuthola kamase kushintsha ukuthi hayi ungasalungele ukuthi uzosephizwe izinike ekuseni kodwa implethe lokudla hayi siyabonga kakhulu angibonge imthandazo yenu bazalwane. Hawu kodwa ngiyayicelela bazalwane, ngibuhlungu kabi sengifikile ngehlela ngenza lutho ngiyalalela silahlekelwe u-amen. Nazo ebuhlungu kakhulu ezilahlekile ukuthi nje amen. Angazi phela ngoba u-amen uvela enjabulweni ngaphakathi. Ukwesekutheka nokuthi mhlambe ukuthula ungasho amen uzwakalisani. Amen. Ngithanda umthandazo wenu bazalwane kakhulu engibona isimo somhlangano wesifunda uqhubeka nezinto ziqhubeka nokwakha kuqhubeka uqhubeka ngingasekho ngihleli phansi ekhaya nje konke okwenzekayo ngenxa ye-ofisi kaMengameli engingacishe ngithi elilithwa unobhala nabafowethu besinabo ey'ntweni esuke zihlelwe akukho lutho. Umfowethu uZG wahamba ummangalela kumsizi Mengameli uMthembu uMthembu wemfushane. Waqala befundisi bathi Mengameli uyasilimaza ngoba usebenza sikhona angasithuki. Hayi ukuthi uMthembu hayi uyekane niyobona ngakho amandla esephelile ukuthi asephelile amandla. Namanje ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu angisiza angiphe insizwa ezagijima zilungisa yonke into ngendlela enhle kakhulu. Ubuhle enikubonayo abulungiswa kulungiswa umthandazo wenu ngabafowethu esisebenza nabo. Amen. Ngithanda ithuba nje lokubonga kakhulu bazalwane. Ngiyakhuleka umthetho ngokubonga. Amen. Ngiyadluleka bonga. Ngikwazi ukubonga ngomthetho ufanele kakhulu ukubonga kwami. Ngikade ngicabanga ukuthi nginemcimbi mina ngiyenze umningana. Oqala ngifika esikhawini senze i-anniversary yethu nkosikazi. Ngicabanga ukuthi izinto angisiza ngazo ngihluleka ukuyibonga kuzona ngibenzele umshado. Kuningi nje sakuyeka organize abafowethu ukuthi asithengele amakhosikazi ethu amavili kwesibofaka. Angike kubuye ukuthi ngizombonga ngithini. Amen. Ukuhle njena abafowethu ube nakho isikhumbuzo sikankosikazi. Abe nesikhumbuzo sakhe. Mina ngiyengeza eminye ayenza hlangana ney'ngane ukuthi ngiqonda ukubonga ukuthi ezwe ukuthi izinto azingenzela zona zinhle. Amen. Angiceleleke bazalwane impela ngishaya izandla. Ngicela ke siye kodwa ukuthi akekho uzoba nalo lonke lali iBhayibheli iprogram yakhe inayo isikhumulo sethu. Ngicela ukushabelele ke bazalwane lapha ku 178 kodwa sithula amavesi abe mabili. Phamani bazalwane bakakhe
likaNkulunkulu lelilothiweyo lapha lesikubulo kwathi yabaseRoma 4 uvesi thathe kuye njengoba ibhaliwe-ke esini. Siyafunda bazalwane incwadi yabaseRoma 4 verse 18 kuya ku-2. Thathe kuye 20 verse 23 ngoba uzosikhathi isikhathi. Amen. Siyafunda bazalwane verse number 18. Owathi kungekho themba waba nethemba, wakholwa ukuthi uza kuba nguyise wezizwe eziningi, njengokuba kwashiwo ukuthi uyakuba njalo ulimo lwakho. Akabanga buthakathaka ekukholweni, nalapho esewubona umzimba wakhe usufile eneminyaka engaba 100, nesibeletho sikaSara sesifile, nokho akasikabazanga isithembiso sikaNkulunkulu ngokungakholwa, kodwa waqina ekukholweni, enika uNkulunkulu udumo. Amen. Baba ongcwele nonguyise weNkosi yethu Jesu, ekseni Baba siphambi kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele, sibizele kule ntaba Baba la othe sohlangana nawe khona. Sesikhona Baba ongcwele, siyacela ukulizwa izwi lakho ngendlela Baba ofisa silizwe ngayo, bese siyayenza intando yakho. Nceku yakho Baba oyibekile phambi kwethu ukuba isihole seyimile izothulula inhliziyo yakho nakho konke Baba okubekile kuye. Siyathandaza Baba, siphulalela siphe Baba ukuhleleka emqondweni yethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena Baba onamandla othulisa yonke imimoya esizumezile ngaphazamisa ukulalelwa kwezwi lakho. Siyacela Baba senzele indlebe yokulalela kulesi sikhathi, uyithulise yonke imimoya emelele neqiniso egameni likaJesu Nkosi yethu. Amen. Hallelujah. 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 Engabanga buthakathaka ekukholweni. Hallelujah. Indaba yami enhliziyweni ilapho nje bazalwane, ukuthi Abraham noma kwabonakala iminyaka ihamba, haleluya, uNkulunkulu ethe kuyena ebusuku, phumela emnyango ebusuku ubale inkanyezi, inzalo yakho iyoba ngangezinkanyezi okwazi ukuzibala, uzoyazi inzalo yakho. Haleluya. Kwamisa engwini ogwini olwane, wathi inzalo yakho iyoba ngangezi sabathi zolwane. Haleluya. Amen. Kodwa lento yangenzeka. Haleluya. Wahlala ibhekile. Haleluya. Abayaziyo le ndaba baze baphelelwa ithemba. Nosara laphela ithemba. Watsale uzumzalela ingane kulesinanakazana esingiphekelayo. Sephela ithemba kusala. Haleluya. Ayisayidina sasena. U-Abraham yena akazange waba buthakathaka ekukholweni. Haleluya. Engebuthakathaka ngiphinde 19. Verse number 19. Yeah. Akabanga buthakathaka ekukholweni, nalapho esebona umzimba wakhe Noma esebona umzimba wakhe usufa.
Hallelujah. Noma ubona umzimba wakhe usufa. Embona noSara ukuthi usekugile. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa kwama emazwini wokuthi ushilo uJehova. Hallelujah. Ushilo wathi inzalo yami iyoba ngegabati. Abraham yena akazange kukho la sithola futhi kwake wawa. Hallelujah. Wasande senzela uSara umkakhe ukuthi asebento wakhe ezalisa lesinanakazana. U-Agari waye enzela uSara yena wayazi ukuthi ngizalisa lengane nje ehlala ekhishini. Kodwa khona haleluya. Inzalo yami izoba ngesabathi. Haleluya. Noma khona ubani mfana wazalwa esinanakazana. U-Ishmael noma khona u-Ishmael kodwa ukhona osho uNkulunkulu ukuthi uSara uzozala. Hallelujah. No message to give. Verse number 18. Owathi kungekho themba waba nethemba. Wakholwa ukuthi uzaba nguyise wezizwe. Owathi kungekho themba. Wakholwa. Uyasabela. Wenze njani yena? Akusekho kodwa themba. Ngizobona. Ahasayilinga sibeka. Angisakholelwa phezulu kwento engiyibonayo. Ngizokholwa. Kuyabheda konke kodwa ngizokholwa. Kubonakele konke kodwa ngizokholwa. Lingasekho ithemba ngizokholwa. Hallelujah. Uyasabeka. Awezabazalwane uJesu uthi okholwa yini noma efa uyophila. Okholwa yini noma enzenjani uzoyithola impilo. Hallelujah. Nalona ophila ekholwa ophila impilo yakho ophila ekholwa. Yalahleka ngokubandakanya lesehlelo nje esontweni. Esebamkhuphe wasesontweni. Hallelujah. Hallelujah. Ngokufunda bangifunda 18. Owathi kungekho themba. Wathi kungekho themba. Waba nethemba. Wakholwa ukuthi uzakuba nguyise. Wathi kungekho themba. Wakholwa ukuthi uzakuba nguyise wezizwe eziningi. Yebo. Njengoba kwakushiwo ukuthi luyakuba njalo ulibo lwakho. Yes. Verse 19. Akabanga buthakathaka ekholweni nalapho esewubona umzimba wakhe obusufile. Abafundiswa abukhali. Lithini 19. Oh. Amen. Verse 19 uthi engabanga buthakathaka
siyabukwa ezulwini. Amehlo kaNkulunkulu aphezu kwebandla. Hallelujah. Ngoba uma sikholwa sizokwemukela imivuzo yokukholwa kwethu. Hallelujah. Siyabukwa noma ukhona ubuthakathaka. Hallelujah. Sibukwa noma ukhona ubuthakathaka. Engabanga ubuthakathaka ekholweni. Hallelujah. Baningi abazalwane abakhona barathi okunaberaythi bakula amakhwaya bayilokha nalokho abakhosikazi abashumayela abakhosikazi abafundisi khosikazi abavangeli. Kodwa ubona ukuthi izwe selimenze wabuthakathaka. Uyakholwa yena kodwa usebuthakathaka. Usenezinto asey'buza owayibuza kubantu zaze zabamba yena. Uzekuza wabuza zaze zingani? Uthe ubaba ukuzwayo silapha akunkosikazi wakhe wake wazama ukululeka omunye unkosikazi umfundisi owakhe wathi uyameluleka umthawu sisingathi ngeke kulunge asenzi kanjena evangelini. Ombuza ukuthi uphuma kuwena phethwa. Uthi wabuye ekhathelele sihamba kanje. Baningi basebenjalo basebenthakathaka. Hallelujah. Liyazimanga lifelwa abantu ayiphiweni zabo. Bengasakhuzi lutho. Bengasakhuzi lutho. Sebenthakathaka. Uhlela umcike ngendlu njena uswabuka wabona ukuthi angiyeke. Swabona ngenze njani? Sisizwe abazalwane ukuthi masimukela ivangeli salimukela kubantu abebese-strong. Mina njengoba ngisho ngiphendwe ngesesikoleni kwaphela kwamfundo yonke iyaphela. Esingabakhona nabengihambe nalamajazi engiwafakwayo uhlala emalanga ngingabacelile. Nginejazi le-masters engahlonishwa ngalo i-Bible School Good Shepherd. Ngingayazi lapho ukuthi ngingakhonzi ukholelwa lapho nina ngabuye ngashayelwa umfundisi uPhumani. Wathi ufuna ukuzongibona. Wathi asizoza nonkosikazi. Ngathi baxabene nonkosikazi. Umthandazo yami lokho ukuthi uPhumani nonkosikazi balungisa. Uma ifika kanti bafikela ukuzongicenga ukuthi angivume ngigqokiswe ijazi lejofeni. Nangalile ngesikhathi sobaba u-FD Mkhize sasogqoka nabo ayingane namhlanje. Gqoka amajazi azemaningi inkinga zinapha. uThixo iyamvuma uyayithabatha.
ngisho nokumkhipha esikoleni angizange ngabazonda ngoba wawezilungelo lakho ubaba lokuthi ngiyingane yakhe sengiphathwe elinye isonto likhona lakithi eDofini. Ngimnqoma ubaba angiyekisikhona ngenza amen. Saphendukela kubazalwane. Nganginengqondo yokuthi mina hayi mase ngikholwa sekufanele ngiyeke yonke into ngoba ngiyezulwini manje. Ngakama nasekhanda ngiyeka yonke into abaphorisha ithathu. Ngoba abazalwane bengithengela uvaselini. Amadodana sasinawo uvaselini thengela igama. Kusho ukuthi kanti kuyalungiswa. Koninke esalungiswa kulo mhlaba. Nala ukubona sekuyahamba wangazuze kubenje kusayona. Yise ngilungisela indaba ukuthi ngiyakhala. Hallelujah. Amen. Inkinga ekhona manje nabantu abaneziphiwo sebekhambise nazo sebebuthakathaka. Uzofika lezo kwakunika sona uNkulunkulu uzofika kuyele izulwini ungisenazo ube naso usuke uthithisa naso phethe ubuthakathaka bengqondo nenhliziyo eqalinayo. Engabanga buthakathaka ekukholweni into uNkulunkulu akunike yona idrive uziyofika kuye nayo. Waziwe ukuthi umfundisi usibanani uyayikhipha le. Kithi izinto namhlanje kodwa ujayivo lofikile kuthiwa yini? Thomoyo. Shumela ngaphinda. Bafika kwengisekethele ukhona izinto kufanele siyibuze ukuthi iphumaphi le nto. Ngoba khona kuyena izinto zamadimoni ngoba umuntu owebusile okanisa. Abemusika uthina ngeni lezi zinto la ina. Ngena noma yini vuliwe ngesamuntu. Asuke lokumfundisi oyefika eVirginia bantshole bazama baseVirginia mhlawumbe bengabikho ngoba ngangiseVirginia uma ngisuka khona wasala kuvukelwa abazalwane baphikelele i-office lencwadi asebeyibhalile bangimakalezo umzamo bazisho i-office labakhitha lokuchama baningumongameli asayinele ncwadi. Bantu bephume office nathi khaya office lapha bazalwane sithambe sekuwo uzobasayinela. Bafika. Bebathathu umnye wabeka wahamba. Ngiyangena ngithongela esabelweni. Bangifika unkosikazi ukuthi abese nyawo. Khona usibanibani esonto bakulindile. Awukulubekile. Selindele office. Ngifika kuyena wasebengitshela bathunywe uModerator ukuthi izosayina. Ngaphila ngifunda incwadi kaThatha. Kulungile. Amanye umtshela uModerator ukuthi angisayinishwa uyena. Angingathi ngiqamba ngeke kuthiwa ngisayine. Imina ngithi uModerator sayina. Aphuma bahamba. Kashaya uModerator ngabuza ukuthi umfundisi fanele ngiyomeluleka ke. Wathi aliphuma ukumeluleka ngene emotweni. Shaya umuntu wabhekelela uVirginia. Ngakwakusihote nje. Ngafika ngathi ngingena wayethula ireport ophuma la kumina umfundisi.
Wanga besayiqeda waphuma wahamba. Asala ukufundisa. Kanti ukufundisa. Labazalwane abasuka la usulana wena baye office. Kunganjani? Wathi hayi phela mina fike lolu daba lukhona. Ngina wena sekubekiwe la evutshini ukuthi ugada abazalwane. Uma bephumana kuwena izwi sebesema office ngizomngalela wena mina. Usikodwa mama kodwa la bayenele labazalwane. Akwathina leyo ndaba. Kodwa ngikhuluma ngendaba yokukhuza nomfana esangweni. Umuntu sibandlele lapha nesekethela unikwe ukungakade izinto ezonakalayo. Akakanda kuze kufanele kuze. Bathi ngiyacela ngeke lithi engabanga umthakathana. Wama obizweni lonke noma ngasekho ithemba kodwa wahamba. Hallelujah. Wenze njani? Wama. Ayibingi olele kumoya. Angiyazi lo akazothi sisize kodwa bazalwane kadama. Yenzani njani? Kadama. Amangeni izinto emandleni nikhona ungaziyo ukuthi into eyesiyenzeka. Ingane ethanda yonke. Ingane yebuke nje mhlawumbe makwenzeka sawasendaweni lonkosikazi. La siyodla khona. Vele ukungena nengane zakhe ingane nje leqonde efana neyomuntu omnyama ithi ngeke ikhomba lokhu nebandla uma sizovumela ukuthi siholwe ingane zingene ulimala kwabo fanele kube khona amakhosikazi avimbayo umthatha umntwana uhlale naye phansi ukuthi asikwenzi lokhu. Hallelujah. Jesus. Verse number 18. Yes. Owathi kungekho themba wakholwa ngethemba. Yes. Ukuze abe nguyise wezizwe eziningi. Njengalokho okwashiwo ukuthi uyoba njalo inzalo yakho. Hallelujah. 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 Kukhona umama omunye ngesikhathi ngiqasha isitolo manje angazi okwezinye ngafika ngamaphezulu omkhulu ngideliver izinto zabantu wafika ibhasi labehlisa ngingasenako emfulu ugcwele wavele nomama wathatha imithwalo yakho ngeke emanzini wathi akugena wathilika wawa umthwalo wakhe usekhaya wavele wayeka ukusabalaza walandela umthwalo wakhe wayewubamba wakekubamba wafambele etsheni wakwazi bamthola etsheni nemithwalo yakhe konke mpelele manje wakhipha inkolo yakhe ekhona ukuthi entweni zami zonke zibekini akunabibikho okulahlekayo ebandleni akunabibikho izinto ey'lahlekayo abekhona abavikeli bebandla. Hallelujah. Alibekwe ngokuNkulunkulu akalakwehla ezulwini kube abantu abakholwa ngethemba noma lingasekho. Funeka abantu abadala noma umfundisi angayivuma lento asizoyivuma nje. Siyamthanda yena. Wabantu nabantu ababeke balisola umfundisi sebephephuka sebehamba. Hallelujah. Ibalala ukhona. Yes. Yenza njani? Ibalala ukhona. Ukhombe nje cha kodwa ke lokhu asizokufuna. Hallelujah. Amen. Lokho asokwenza njani? Asizokuvuma siyaphitha. Asimchitha. Hallelujah. Asimchithi baba wethu kodwa siyaphitha.
Sizomvikela ukuthi angakhetheki nalokhu. Ngiyayibona sabona. Sizomvikela ngezinjani angakhetheki nalokhu. Sombuyisela eceleni yeshephika. Hallelujah. Kuba abantu abayimela inkonzo bazabaliswa abantu abayimela. Ayimelwe umuntu. Nakuhlabela kwakho ucimeze ubheke phezulu. Ngangena izinto ngicime sini. Nasimba. Ngena magunya. Amen. Engabanga kunyathela izinto engabanga uthakathaka ekukhuleni noma umzimba wakhe wawusufa. Hallelujah. Amen. Sididwa abantu abakhuluma hey lalela musingane uthi ngakhuluma isingisi nawe usuthi na njengena nasingane lapha sika banengane kanto yana mangcobo bashanda ubalekele benengane ngapha kwabingene awubingane angisazi noma usingasho ngoba usisile izinganyana ngithi bakuzwa ngithi mele bona ukubona ke umdala ngithi bangayibona lapha bangithatha imali bona bafaka imali lo akunyeni wakhe afaka imali uyabona ngiyasakana manje kanti ngilunguza amasungula emuva ithi ababikela masuthi bahlala phesheya basazi into engiyithola yona leyo ndalo enisakanisayo uma ngimeli ivangeli vele ingane zokushaya ngesimisi vele udideke yekani ukhuluma kwagogo ngesimisi. Amen. Please. Amen. Lapho ngawuzulu ofuna ukubethele asifikelela uyatheka ukuthi ngimngezwana thina umnyaka uthi yena ngizosenzela musani yinto abazalwane lena hayi bakhona lo makhelwane bakhuluma isingisi hambe ubuza ukuthi umayithi ukuthi izofakela izinto ezonakalayo nasekhaya ikhala kukhalekiseke. Hallelujah. Umzalo wakho uvikela yonke into ethintana naye. Ngisho nekhaya lakho uyakuvikela. Uthe uyikhalile izilwane ngizolo ngithanda. Uthe ingane zakho nabathineje ingane zakhe esencane. Uyakutshela ukuthi ngiyafuna ukubona enkonzweni. Kumhlali ngoqinisele ngabana uyekelele nje ufika ngekoni ingane zikuyithathela lento umuntu akakhona haleluya akekho oqoqayo akekho njalo uyabona uvuka oshayini ngiyabona unenkonzo yokuzama ukulungisa eselungisa naye ngensimbi usewushaya insimbi. Akasaphathi uswazi kanti ingane ziyakhomba bazawube zibewulayi thungenane endlini niyolalela izwi zahlale inyanga ingane zihlale siyashunyana zihleli lapha uhlangane namakhanda nabafana namantombazane ukubona awazi ukhonjiswanani hlakaza lomhlangano ohlangene namakhanda uzoripota matekwane nkabi abana
emnyama. Siyabonga nje kutshani ngisho amadimoni. Engabanga ubuthakathaka ekukhuleni. Haleluya. Noma siyabona umzimba wakhe uswenze njani? Usufa. Haleluya. Amen. Iphinde babone ku-19. Verse number 19. Engabanga buthakathaka ekukholweni. Wabona umzimba wakhe obusufa. So wabona umzimba wakhe obusufa. Yes. Eneminyaka engaba ngeyikhulu. Yes. Nesizalo sikaSara sifile. Yes. Akangabazanga ngesithembiso sikaNkulunkulu. Yeah. Yeah. Akangabazanga ngesithembiso sikaNkulunkulu ngokungakholwa. Kodwa waqina ekholweni. Yeah. Enika uNkulunkulu udu. Waqina ekholweni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asiba bakholwa basalwane aqinayo ekholweni. Amen. Hallelujah. Sekholwa basalwane. Amen. Amakholwa uJesu uJesu akaqina ekholweni. Amen. Hallelujah. Ncwadi yamaHebheru sahluko ngesika 11 ivesi lika 11. Ngokholwa naye uSara uqobo wathola amandla okukhulelwa ukumela ukukholwa ukunika amandla ukuthi uNkulunkulu yenzeke leyo nto ayishilo. Hallelujah. Ungasatholi ngokuthi usekodwa sekuthola ngamandla kaNkulunkulu. Bona izinto uNkulunkulu ayimisayo nayiyekele azezayiyeke kanti khona ukuveza amandla akhe. Hallelujah. Amen. Kuzathethisa yala uyazevela obala qhubeka kwakho nokukholwa kwakho. Ungekholweni. Hallelujah. Lo usuhamba emhlabeni aboma phezu kwebhokisi lakho bayokhuluma bezingane bathi basanjelwa yilogogo basanjelwa yilomkhulu asizazi sosala siluzuba okubekhoka. Hallelujah. Amen. Ufunda baba. Ngokholwa naye uSara uqobo wathola amandla okukhulelwa esedlulelwe isikhathi. Wathola amandla okwenza njani? Wathola amandla okwenza njani? Sekudlula isikhathi. Isikhathi sakhe singasekho singeke ukuthi angathola ingane. Kodwa kwakhulelwa ngamandla. Hallelujah. Amen. U-Isaac nje owamandla. Akafani nengane. Ungowamandla okukholwa. Amen. Funda. Ngokuba wathi ukholekile owethembisayo. Kholekile owethembisayo. Yeah. Verse number 12. Ngakho-ke kwavela oyedwa yena enjengosewafa. Ngcwele uyasimangalisa Thixo wethu namandla onke madlala bashana wena wedwa usifuna siphelele lwethu namandla onke. Baba usifuna siphelele kuwe ushile sinakho Nkosi wathi masiphelele njengoba wena ngopheleleyo. Baba siyabonga thatha udumo ekuseni kwethu namandla onke usibusisa Baba wethu Ngcwele ngenceku yakho imisile kulesi sifunda sithi udumo kuwe kulwethu namandla okudumo kuwe egameni eliphakemele Nkosi Jesu. Amen. Yabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu amusise. Into engengiyiphoqe nokusazi. Sobabili ngoba sifundile sobabili. Sibe nakhona ukumangala ukuthi uNkulunkulu senze umusa nokuthi sithanda abazalwane. Khona singa
Singanikela umtshela unkosikazi ukuthi umsizi wakho lo uthisha umema. Usikhwama wakho umema. Ngithi umnakwenu umamswani umema ansina. Amen. Kodwa uNkulunkulu bazamsenze umusa. Hallelujah. Ukuthi athi asihambe kanye nathi siye ezulwini. Hallelujah. Iyangizisa ke le ngoma. Uma ngikule ngisuke entweni wangithatha down ngini wangithatha Mongameli asibingelele umsisi nomama abafundisi bonke nomama abafundisi abafanele omama abashibali nomama lonke ibandla likaKristu Jesu asibingelele ekseni kwaze kwamnandi. Haleluya. Shumayela izwi uqinise kuyisikhathi noma kunesikhathi. Haleluya. Siyabonga bazalwane ukuzwa ukuthi uyise wokholo ubaba uAbrahama akabanga buthakathaka noma ithemba lingasekho kodwa wakholwa ngethemba noma umzimba wakhe ubusufa kodwa into engafi. Haleluya. Wabambelela kuyona. Siyabonga bamongameli kakhulu ncebo kaNkulunkulu
Ngiyakuthanda. Haleluya. Ake ngikhulume nje ebunyeni. Ngiyazi nabafowethu esisebenza nabo siyakuthanda. Kodwa ke ngithi ngiyakuthanda egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithanda inkolo. uNkulunkulu ayibeka kubaba ngiyayithanda. Mayibonge Nkosi uJesu. Nami ngimi ngayo inkolo uNkulunkulu akupha yona. Hallelujah. Wathi nami umzimba wami usufa. Umzimba wami usufa. Ubaba umongameli akangidilithanga. Washeshe wahlela ukuthi ngizongcwatshwa kanjani. Kodwa wavimba. Haleluya. Ayibonge Nkosi. Wamanje ngobaba wathi hayi angeke kulunge ukuthi ukhuzwayo afe. Haleluya. Yantshena abazalwane wakusesemzuzwini wokuthi ngipress ibutton yabona abantu abagulayo bekuthiwa kucela womndeni azocisha umshini. Mina ngatshela esibonakalisweni ukuthi angipress ibutton egreen bese ngihamba. Ngibuya etheater ngise high care eAlbert khali imshini ngapha ntwintwintwi. Kwathiwa angipress ibutton egreen ngathi ngakayipress ngathi awu kodwa ngizohamba kanjani emhlabeni unozibusiso khona ingane yami kuthiwa unozibusiso yentombazana. Ngathi awu ingane yami yentombazana bakithi engalutholanga uthando yathi sencanyanyana yavesana yasheshe yalanya. Ngathi uma ngathola umuntu nje ongayifundisa ngizothenga ubamongameli. Wavele waqhamuka ubamongameli. Athi number 2 abantu abazoza emncwabeni wami baningi kakhulu. Ngeke banele izinkomo ezimbili ingcono bekhona esithathu. Ngicela umongameli ezabe esithathu. Aqhamuka ubamongameli eza engathi ungena ekhaya lapha ekamamvubu. Umesi umongameli wathi engakafiki kimi wavele wajika waphindela emuva. Ngingakamceli lezi zicelo zami ezimbili. Haleluya. Mamphuma ngafike nathola ukuthi ngesikhathi kade ngibuya etheater wayevala ingcingo engafuni nakuzwa. Uma ngabe uyafona unkosikazi uMamvubu uMadonyela elalela ukuthi uzothiwani uzosho yini ukuthi siyaphila. Eke wathi siyaphila bese ethi ke hayi ehlisa umoya. Siyabonga kakhulu baba uthando lwami lolapho